Akuseva usijonga ubusela wethu izolo yabo manje kodwa ihlamba ngo siyama kanjalo motion kuza wethu izolo awufumaneki unkala wethu wena awubambeki eliqoko bingathi lele cake thiwa izolo mani wena ubujiva ubungale ngathi i-Christmas day namhlanje awunayo imali yami hayi mani njengamani sondiphambanisa beka imali plan izoba busy andifuni imedi ezaniphazamisa bhekela phandi nerhayisisi umqabulo yinto endiyicingayo abring cash uzoza neshotayo funa abantu men abaselayo andibafuna abantu bengithi babhalaza nayi bengithi babhalaza nayi bengithi babhalaza nayi iyaleqeda injabulo bengithi babhalaza nayi bengithi babhalaza nayi bengithi babhalaza nayi iyaleqeda injabulo bengithi babhalaza nayi bengithi babhalaza nayi bengithi babhalaza nayi iyaleqeda injabulo engithi babhalaza nayi engithi babhalaza nayi engithi babhalaza nayi iyaleqeda injabulo ngithangeke ulahle mawuphuza ngendlela right ngithangeke ulahle mawuphuza ngendlela nice engithi ngiyayikhipha kanti ngiyayifaka ibabalaza ngithi phuza uzilimithe ngobudala buzobusa kwabanye ubunganga buphele namantomba waphele ibabalaza engithi ngiyabeka kanti ngiyaphumula ibabalaza engithi ngiyabeka kanti ngiyaphumula ibabalaza usa ibabalaza ibabalaza ihembo usa hlala swara ase ehla madolo ukubeka ezansi asenyuka mathambo ukubeka phezu just right around ungane kamngane ufuna ujiva ungane kamngane ufuna ase ehla madolo ukubeka ezansi asenyuka mathambo ukubeka phezu just right around ungane kamngane ufuna ujiva bathi ungane kamngane ufuna ujiva yo kuyacha tima ausbistana kuba ayitshana kuba wadlala uLloyd baba Fingi is this Wait, six matatu, six akabambi. ase ehla madolo ukubeka ezansi asenyuka mathambo ukubeka phezu just right around ungane kamngane ufuna ujiva bathi ungane kamngane ufuna ujiva ngeke ulahle mawuphuza ngendlela right ngithangeke ulahle mawuphuza ngendlela nice engithi ngiyayikhipha kanti ngiyayifaka ngithi phuza uzilimithe ngobudala buzobusa kwabanye ubunganga buphele namantomba waphele ibabalaza